Usuka madoda ikhosi lami hayi thina phela umuntu kahlali simbhuqa phansi sikhaza thina sibhenya bafana ngiyakutshela wena ukhisa obamuntu ozongibulala nje bani lo hayi ubani lo ngathi nje isigebengu ubani hayi ngeke phela ngivulele nombani akukho safe ubani shigama cha vula wena usabani manje uya endoda kwini kheza la siphephile ubani wena indo wena awu Lindo ya ulo makhelwane makhelwane awulethi ID ngibone ngeke fakelanga phansi awukade bantam soze bayithi hayi ke ngangivulile ngiyajika lungi okay nani impela nani hawu ngeke phela hawu kanti umdala ngeke wa 91 awukade iminyaka yakho liphule xoxa kwethu hayi ngeke anginayo isho ukuthi wena ngeke mhlawumbe igebengu zikhombe ngesibhamu ngicela affidavit into ezokukhombisa ukuthi mhlawumbe uwena ngempela into esuke emaphoyiseni angithembi ngeke phela nima kuni case nifuna ukusibulala veze affidavit okay ngithanda ngiphethe affidavit vele oh ayiveze ngeke ngiphe affidavit la unda evunyaka kwethu hayi ngeke phela madoda vula manje hayi ngeke indoda sikhe